Sikhuluma nobani? Sikhuluma noma Mhlongo eGomondo. Okay, Mamhlongo, ngicela ukubuza ukuthi umuphi umsakazo weNongoma FM omaziyo? Unqubeko Ndlela. iNongoma FM isiqeda iminyaka emingaki ikhona emoyeni? Ina 10 years isakaza. Siyabonga mama. Kulo 10 years ikuphi nje mhlawumbe ongakudlulisela kubasakazi, kubaphathi, kwiNongoma FM yonke nje? Ngingathi nje abasakazi nabalaleli bayo abayiphathe kahle eqhubeke njalo iNongoma FM ngoba yonke into esiyethulayo sifonela kwaNongoma FM ekwazi unqubeko ukusakazela imilayezo yethu kuNongoma FM. Ilokho nje ukuthi beyiphathe kahle nathi isiphathe kahle. Siyabonga kakhulu ma.